kwenzeke kakhulu ngaphansi kwanohulumeni kaRamaphosa. Isona sikhathi sethu ke leso ukuthi sibuyisele amandla kumuntu omnyama. Uzophatha umsholozi, uzophatha. Uzobaleka uRamaphosa, uzobaleka. Uzobaleka uRamaphosa, uzobaleka. No, comrades, my name is Mkolisi Mkhize, a regional coordinator we-MK2 movement. Comrades, waye comrades ukuzosho ukuthi usizo lomuntu omnyama sekusondele eduze ukuthi kuphele. Uhulumeni kaMatamela kade aqala ama-comrades ukusihlukumeza siyisizwe simnyama. So comrades, this is our opportunity that we need to use it, comrades, ukwenza sure ukuthi uhulumeni kaMatamela, uhulumeni ka-ANC siyamsusa, sibuyisele izwe umuntu omnyama, sibuyisele isithunzi somuntu omnyama. Sibonile uhulumeni kaMatamela isithunzi somuntu omnyama esela phansi ngesikhathi se-COVID. The time ethatha inyama zabantu eziphi izinja, the time ethatha utshwala babantu begayile emsamo bechitha.